ukhale ngenzondo nezitha uJudge Raymond Zondo kade ethula inkulumo yakhe njengoba ememezele ukuthi useyasula kulesi sikhundla okanye ngithi ke sethatha umhlala phansi kulesi sikhundla sokuba inhloko yamajaji kuleli. Ukhale kakhulu ke ngenzondo wathi ke ziningi kakhulu ke izitha akazenzele zona ngeinqumo akayithathile ke sakulesi sikhundla, okuyizinqumo akathi ke yena inqumo ke izinhle zodwa ezisake uMzansi Afrika phambili. Uthi baningi abamzondayo uyazi, kodwa futhi ke uthi imost okanye ke iningi labantu balapha eMzansi Afrika bayakwazi okuhle akakwenzele lelizwe esahleli kulesikhundla. Ngubingelele ngwamkelele channel eMaswiti Media Production. Mawukuthi uyaqala ngicela ukuthi ungenzele iqiniso ukuthi uchofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uya comment kulolu daba lonamhlanje. I accept that, particularly for the work that I did as chairperson of the State Capture Commission, I made many enemies, and that some of them from time to time hurl insults at me, and some of them want to discredit me. But I believe that the majority of South Africans, as Mr. Doug Moore indicated, know the truth and appreciate the work that I, together with all those who were involved in the commission, did. So I will not engage in a discussion whether I'm captured or not. Udaba oluhamba phambili njengamanje sisekulo nje olithinta kwesula kuka Judge Raymond Zondo luthi ke ihalalisele nxa zonke inhloko yokuqala amajaji ngesifazane kuleli iJudge Mandisa Maya. uJudge Maya uzothatha ke izintambo ngoSeptember 1 kuwo ke lonyaka esithatha ke kuye uJudge Raymond Zondo njengoba ke beka phansi amatomu ekupheleni ke kwalenyanga esakuyona ngoba ethi uthatha umhlala phansi. Amaqembu amaningi akwamkeleke ukuqoka kaMaya. Iqembu nje like leANC likwamukele lokho laselithi ke uyawusebenzela lomkhakha. Iqembu leEFF lithe nalo liyamamukela uMaya njengoba yameseka nangesikhathi kunohlelo okuhlolwa kwalabo kwakufanele ukuthi ke bangene kuso lesi sikhundla. Iqembu futhi ke leAction SA nalo ke likwamukele lokho. Kanti ke neNew Law Society of South Africa LSSA imamukele uMaya yathi kuye lokhu kuqoka kwakhe kuqophe umlando kuleli. Ithe usebeke yiphini lenhloko yamajaji kusuka ngonyaka 2022 kanti ubengumongameli wenkantolo yezokudluliswa kwamacala kuleli kusuka ngo2017, okusho ukuthi ke une experience eningi kakhulu kanti ke futhi uyakwazi okumele njengoba ke thatha ke lesikhundla. Iqembu leDA lithe uMaya kumele aqinisekise ukuthi ke umthetho uyalandelwa. Ibeke sibonga neqhaza lika Zondo sibeke phansi amatomu yathi ngeke balibala okanye ngeke lalibaleka iqhaza lakhe ekubekeni umthetho phambili wakuleli ke loMzansi Afrika. Nganza kwethu sizigoqa lapha ezanamhlanje. Ngiyacela ukuthi isiphinde sihlangane kusasa ekseni nje sobeke sivusana ngodaba olithinta ke icala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Ngiyabonga.